Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu, izingane zesithembu, ezomshado, igumbi lamakhosikazi, i-friendship yabani, namakhumalo umacele. But before i-friendship kamacele nomakhumalo, bekukhona ekamangwabe nomakhumalo. Kunabantu ababukela ama-TV shows njengoba ngiwabala njengokulandelana kwawo. Bathi bona le friendship i-fake, beyi-fake vele, bebe-pretenda vele, bebezenza isikusha abantu. Siphumeni-ke bantu size la, le ngiyixoxayo esexoxile before. Kufike igumbi lamakhosikazi. Igumbi lamakhosikazi, amakhosikazi ababomseleku bobathathu, kodwa bengase bebezongena bo-4. Beza ne-show abathi yakhiwe i-social media. I-social media itheni kubona ku-DM, sicela ukuthi nize ne-show la enizasoluleka khona ngemishado kanye nokukhulisa abantwana. Kwathiwa abesifazane bebebhizi nje ko-DM, komakhumalo, nakomayeni, nakomacele. Shuthi nakubaba umseleku baba naleyo suggestion. Bona-ke babona ukuthi le nto ukuze ibe kulu bazokwakha ishow. Ishow le izongena ku-SABC 1. Sesizwile ukuthi ukwakheka kwe-show kuqalwe abantu abebecela usizo ko-DM. Hhayi-ke abantu-ke laba abacela usizo, yafika ishow. Bayifika ishow, baba nento yokuthi no, ningasenzi kanjalo. Manje kwi-TV show nizokhuluma nisiza abantu, i-TV show ayibe ngabantu enibenzela yona, hhayi ngani. Abenzani-ke amakhosikazi ababomseleku? Bebebamba ukukhuluma, bengenana emlonyeni kuvele kube kubi because bakhuluma ilanguage eyodwa okuyisiZulu. Kuleya show yabo bebekhuluma ngesiZulu. Ngesikhathi bekwenza lokho bebeqhuba nele competition yabo yesithembu. Babhoreka-ke abantu, bangayithanda leya show, yaba nama-comments a-negative nje kakhulu. Bacikeka abantu ukuthi awu phela abadala ukuthi sebenethuba lokuthi benza ishow efana nalena and edinga ukuthi nalo o-SMS-ile eze ukuthi bathini ekugcineni. Abanye baze bathi ngisho siphele ishow ugcina ungasezwanga kahle ngoba lento abakhona etafuleni ngathi babanga ubuhlakani, ngathi kunento omunye afuna ukuyiphruva komunye, kodwa manje indaba ine-SMS esendwe umuntu edinga usizo. Sikhuluma ngale friendship kule nganekwane engixoxelayo. Kwase kuba ukuthi-ke makufika igumbi lamakhosikazi kutrende ukuthi abazwani bona kuqala. Abazwani, i-comment le ehambayo nama-episode. Abazwani and uma bengazwani base bazoluleka ngani, bengazwani bona. Abasibona ngisho abangani. Kwabona nje bebodwa abanakho ukuthula, kodwa benza ishow. Isibindi esingaka. Niyabazi-ke abantu banobuxoki. Abantu angithi ibona laba abacela ukuthi akwakhiwe ishow ukuze bethole izeluleko. Yibo futhi abantu asebejika bethi hayibo, kanjani sinenza ishow niseluleka nani zenixakile ezini. Kwenzeka umlingo-ke, sithandwa. Umlingo uvelaphi? Mase kubuya uthando nesithembu. Kubuya uthando nesithembu kwavele kwaba nomoya wokuzwana phakathi amakhosikazi awu-2. Benza nje umlingo ukuthi bayazwana, bazwana ngezinto nje eziningi. Kwabukeka futhi nangendlela abaxoxa ngayo uma behlangana, omunye uphathele omunye into ethile. Uyimanje ngiyakuhlebela, badidekile ukuthi ubani owakhokha. Isicholo ungasi-oda ngakhokha, angazi noma wasamrifanda, kodwa nje sekuyinyakanyaka. Angithi ngesikhathi besabangani ku-TV bathini, ngi-odile ngakhokha lo dade owenza lezi icholo ezonika umakheyo yonika umacele. Umakheyo masefika kamacele wathi uyakhumbula ukuthi wena ukhokhile? Angazi leyo nto leyo ikhona kodwa leyo episode uyibamba. Le friendship yaqina-ke uthando nesithembu. Kanti kuthando nesithembu sebene-plan yokwenza ama-corrections egumbi lamakhosikazi, ngoba ezomshado negumbi lamakhosikazi
ishow eyodwa. Umehluko ezomshado kunabantu abafikayo bezoyibeka-ke indaba yabo, abanikazi bendaba. Akuseyona i-SMS, sekuwumuntu qobo ofikayo nopartner wakhe esho ukuthi sinale nkinga, be-address inkinga la kwi-show, bephinde futhi bebone nasekhaya isimo sasekhaya. Bathi abantu, oh, bacabanga ukuthi silele ubuthongo obude kanti siyalala siphaphama. Bathatha i-comment section egumbini lamakhosikazi, babona ukuthi azame futhi. Mase zama sesiza ezomshado because igumbi lamakhosikazi linomama bonke. Kwaba umangwabe-ke ngokomsebenzi okwathiwa akaphumeleli. Ezomshado kudilwa ney'nkinga futhi zabantu abashadile. But ukupromotha ishow eseniyingxenye yayo kudinga ukuthi nenze noma yini ukuze ni-attract-e abantu abazobuka le show. Makubiza ukuthi gqokani u-white kanye kanye, nizogqoka u-white kanye kanye. Makubiza ukuthi gqokani iy'ngubo ey'fanayo enazithengelwe u-husband, nizoyigqoka iy'ngubo enazithengelwe u-husband ey'fanayo because ishow kufanele ibe impumelelo. Kanti-ke kusenjalo kusapromote ishow ku-Qute, kusenezinto ey'ningi, uthando nesithembu liyaqhubeka lona. Uthando nesithembu lakhiwe yi-drama ne-chaos kuze kube i-TV show ethandwayo kakhulu. Safika isikhathi se-chaos kuthando nesithembu. Kwafika i-chaos yakuthando nesithembu yahlukanisa i-friendship. Ngoba manje uthando nesithembu kunama-fans and ama-fans ayama eceleni kankosikazi othile nothile nge-support. Manje ayakatholakali i-angle e-right yokuthi siyilungisa kanjani lento ukuthi isale i-group yama-followers noma amakhosikazi esezwana. Ngoba the more amakhosikazi edivayideka, i-fanbase ethile iyakhula nenye iyakhula because kunalento ama-fans ayikholwayo nama-followers ayikholwayo. So if i-TV show le eletha i-drama iza nento yokuthi ubani ungcono ukunobani, kuleli side abakholelwa ukuthi ungcono lo bahlala bebaningi, kuleli side abakholelwa ukuthi loya unenhliziyo embi, baba khona abafuna ukuza iside lakhe kodwa ababi baningi. Yaxabana kanjalo-ke into ye-friendship ngoba manje sekunama-cute post online, kunama-cute videos, kodwa siyabona ukuthi kupromote ishow ngapha kuthando nesithembu ezakhona zidinga iy'gaxa ukuze abantu beqhubeke bebuka ishow. Kwaba yileyo nto ukuthi phela manje kunosomabhizinisi futhi as a brand, kunabantu abasemva kwakhe and abantu abasemva kwakhe mabehlaliswe i-storyline esihamba kanje, bazokwenza kanjani ukuthi beshintsheke le storyline ukuze kube nokuthula. Same thing eyenzeka kwi-R Show D. Yafike yenzeka into eqondene neshow ukuthi nayo ishow izoba kanje, nizoba ngalokhu nalokhu. Manje ngoba sekunama-fans nama-supporters ahleli kule group nahleli kule group, ngeke ubabone behagana mabehlangana kuma-events. Uzwa kuthiwa abebekhona behleli la khona, wahlali la khona. Siyadlula-ke lapho. I-friendship ukuthi i-pure, i-genuine, ayi-fake, ibhizinisi songayicabanga-ke ngokwakho. Esikwaziyo ukuthi basashadile no-husband oyedwa. Kube yilento-ke inhliziyo enhle. Kumacele kunabantu abane-experience nomacele abangabeki i-list yezinto. Base-ke bethi umacele unenhliziyo enhle. Kumakhumalo kunabantu abane-experience nomakhumalo abangabeki izinto ezinhle bethi unenhliziyo enhle. Angikwazi-ke mina ukulalela ongapha nongapha engifunza ukuthi yilo onenhliziyo enhle. Ngizomlalela ngokwami. Mangayiboni ngiyayibona, mangiyibona ngiyayibona, mangayiboni angiyiboni, mangiyibonile ngiyibonile. Kodwa ukwenza okuhle, zikhona izinto eziningi umacele azenzile zaba zinhle. Zikhona ezinye izinto futhi umakhumalo eziningi azenzile zaba zinhle. Angithathi iso lamakhumalo ngibuke ngalo umacele, angithathi futhi iso lamacele ngibuke ngalo umakhumalo. Kodwa mase kuhlangene ne-storyline ngilalela ukuthi bathini, benza kanjani, ngixoxe-ke ngaleyo nto. Umacele kimi akanayo inhliziyo embi, umakhumalo kimi akanayo inhliziyo embi. Kodwa if umuntu ekwazi ukuba nenhliziyo embi, shuthi bobabili bengaba ney'nhliziyo ezimbi.
Ukhona futhi umuntu ongafika asho ukuthi yena une-experience e-different nobani, abanye abamncomayo bethi hey, umoya wakhe unjani unjani. Nomunye futhi athi lona okuthiwa unomoya omubi, unenhliziyo embi, yena une-experience e-different nalowo muntu. Enye friendship yabo-ke ungayibeka ukuthi bekufana nebhizinisi, ukuthi bekunesidingo. Ungasho ukuthi mhlawumbe bazwana ngempela because asilazi iqiniso labo. Esikunikwa ikhamera, ilokhu ikhamera esinikeza ukuthi asixoxe ngakho. Ungasho futhi ukuthi i-fake uma ukuthi zikhona izinto sethe uyibamba omunye eyikhuluma ngomunye, wase uyabona ukuthi hawu, kanti nina anikaze nibe abangani nje kwasekuqaleni. Iphelele lapho-ke, bye.